John chapter 12. And as from there, over from verse 1. See, so should you see the business attendance. Ngakho kuse izinsuku eziyisithupha. Angiphendele maZulu. Ngakho kuse izinsuku eziyisithupha. Ngakho kwakuse izinsuku eziyisithupha. Ngaphambi kwePhasika. Jesu kwakuse izinsuku eziyisithupha ngaphambi kwePhasika. uJesu wafika eBethania. uJesu wafika eBethania. Lapho wayekhona uLazaro uJesu amvusa kwabafileyo. uLazaro wayekhona eBethania lapho uJesu amvusa khona uLazaro kwabafileyo. Thank you Lord. Continue. Base bemenzela ukudla khona. uJesu bamenzela ukudla la eBethania. Bamenzela ukudla eBethania. uMarta wayephaka. Kepha uLazaro wayengomunye wababehlezi ekudleni naye. Now kuthiwa uMarta yena wayebusy elungisa. Kuthiwa kodwa ke uLazaro wayehlezi kanye noJesu. Ngoba wayefana njengesimenywa. Asiyeke mama. Maria wayesethatha ilitha lamafutha enadi. Nango ke uMaria kusenjalo uMartha is preparing into edliwayo, uLazaro uhlezi etafuleni njengesimenywa. Kuthiwa ke nangu uMaria esethatha umfume wamafutha. Siyema. Lodwa elinenani elikhulu. Kuthiwa ke lamafutha wona nje aye nenani elikhulu. Funda siqede mama. Wagcoba izinyawo zikaJesu. Wasegcoba izinyawo zikaJesu. Wesula izinyawo zakhe ngezinwele zakhe. Wasesula izinyawo zikaJesu ngezinwele zakhe. Indlu yagcwala iphunga lamafutha. Thiwa indlu yabe sigcwala iphunga lamafutha. Kepha uJudas Iscariot omunye wabafundi bakhe. Ngicela sime kancane ngoJudas. Thank you. Hallelujah. Sizoqhubeka khona manje. Uma uthandaza ngilungiselela ukuza lapha. The Lord just gave me this scripture. Leli verse kwathiwa ngilifunde nje bese ke sekuyobe sekulungile. Kwakusele izinsuku eziyisithupha kube iPhasika. uJesu waya eBethania. Hallelujah. Waya eBethania. Kuthiwa ke ila khona avusa khona uLazaro. uLazaro esimthola kuchapter 11. Obekade efile kodwa kwacaca ukuthi uhambo lwalingaphelile. Oh, sanibona bazalwane. Ku chapter 11 uyafa uLazaro. Ku chapter 12 utholakala uhlezi etafuleni. Oh, uyazi ngathi ngingakhuluma kanje ngize ngiyeke ngathi oh bazalwane akekho zofa prematurely. You will not die prematurely. For there is no weapon that is formed against you that shall prosper. And every tongue that is rising against you, we speak judgment. For you will not die, but you shall live and proclaim the good news of the Lord. Let that ekuthiwa isiqedile sizothi iyama namhlanje. Yabona ke uma bekunesigule emzimbeni. Oh, now I understand. Uma bekunesigule emzimbeni obalelwe insuku
sizositshela ukuthi siyama namhlanje wena usazophila. Oh yeah, wena usazophila zeyiningi insuku zakho. Mhlambe yabazana angisho nje wena usazophila uma isitha besikade sihlele ukuthi wena kuyaphela ngawe. Into ethi sizokhansela ukufa empilweni yakho. Hallelujah, sizokhansela ukufa. Oh, wena uzoba yilento uNkulunkulu ayekumisele yona ukuthi ube yiyona. I don't care who says what. But I declare and I decree, you shall become yonke into uNkulunkulu athi yiyona wena. Now, wafu Lazarus kanti uJesu ufike wathi lokugula ngona kokufa, but it's for the Son of Man to be glorified. Wafu Lazarus wavuswa, wamvusa uJesu kanti he had an appointment. Chapter 12. He had an appointment with chapter 12. Ulithi iBhayibheli wayehlezi noLazarus ehlezi etafuleni. Nkosi yami, Lord help me. Ehlezi etafuleni bese lithi ke iBhayibheli uthiwa uMartha was preparing ukudla. And then to uMary ephethe umfume wamafutha. Bese ethi obhalayo athi ayebiza kakhulu. Kanti uma uyamanya amagospel kuchazwa ukuthi bafike bachaze the container. Bachaze the container and the content. Bachaza ibhodlela bathi ibhodlela lakhona it was an alabaster box. Bese kuchazwa kuthiwa it was one of the precious stones. Now kuthiwa ibhodlela lona qalitshe qala lalingelenani 2 amafutha aphakathi kuyashiwo lapha kuthiwa nawo awenani. Kuthiwa lo wesifazane weza wagcoba uJesu ngamafutha wase esula izinyawo zikaJesu ezisula ngeinwele zakhe. Uma ufunda kwamanye amagospel uthi omunye obhalayo uthi uma evule uthi she broke the bottle, uthi she broke the container ukuze kuzophuma lento ephakathi. Lithi iBhayibheli waye bazalo uthi obhalayo omunye kwamanye amagospel uthi wayehlezi endlini yomfarisi. Uma hlezi lithi iBhayibheli wathi lona kwababaza bathi awu ukube ade umprofeti ade azobona ukuthi lo mama lona mubi kangakanani. Lithi iBhayibheli ochaza kusethi hayi usesho uJesu uthi ke lalela uthi wena selokhu kufikile la kwakho akwazi ungenzele lutho. 2 bese ke lona ke owesifazane uthi ke oxolelwe kakhulu. Oh sanibona bazalwane, uthi oxolele kakhulu uyena owaziyo ukuthi yini ekufanele yenze. Bathi ke abantu abaziyo bathi lo wesifazane ozagcoba uJesu ngamafutha kuthiwa uJesu waxosha imoya noma amadimoni ayemkhwele. Sanibona bazalwane, uJesu wamdeliverisha ekhwelwe imimoya. This woman wabuka isenzo sikaJesu wase ejaga umuntu obuzayo ukuthi konje yini engingayenza, yini engingayenza ukuhambisa ukubonga. Looking at what the Lord has done for me, what is it la engingayenza? Ulithi iBhayibheli machaza kuthiwa weza ke nalomnana perfume enenani. Mana bafunda wahla ngezansi sizwa ngoJudas. Uthi Judas hayi la mafutha alapha angalingana inkokhelo yonyaka wonke. Akukuthi this woman wahlala from January, oh Lord help me, wahlala from January preparing and looking for an opportunity ukuthi umithuba likalavela lokuyobonga. Oh ngathi mashumayela ingathi uma ngithuba likalavela lokuyobonga. Lithi iBhayibheli amafutha la aye yinani lonyaka wonke kwangaba umholo onyaka wonke. Kusho ukuthi uyahola from January uyabeka preparing
elungiselela ithuba lokuyobonga. 2 February kwaze kwafika ithuba. Uma kufika ithuba weza nebhodlela elinenani namafutha nenani azobonga kuJesu. Bazalwane, one of the things mhlawumbe ngizokuhlala kulena ngiyadlula, in thanksgiving it is the attitude of the heart. In thanksgiving is the attitude of the heart. Ukubonga kuyisimo senhliziyo. It is the posture of the heart. Amphinde ngoba ngiyaqeda mase ngiyahla ngisho ngazofika verse 10. Ukubonga kuyisimo senhliziyo. 2 Ukubonga uyakulungiselela. Awuvuka kuseni uyobonga. But you sit down and look what the Lord has done for you. You count the blessings. Ubuka izinto inkosi azenzile. Uthi ukuba bengayona inkosi ngabe ngifele ngabe lokho kwenzekanga. Uthi ukuba bengayona inkosi lokho ngabe kwenzeka. You prepare. Ngicela ukuphinda. Uma kuyobongwa you prepare. Uyasilungiselela. Ulungisa inhliziyo yakho. Thanksgiving or an honor, it is the attitude of the heart. If your heart, bazan mhlambe kuleyo honor, uJesu wakwamangaliswa into yodwa wathi lasi sizwe singidumisa ngeindebe zomlomo but inhliziyo yasikude na. Because when we speak of honor and thanksgiving, it is the posture, it is about the attitude of the heart. If your heart is not right towards thanksgiving, oh God, if your heart is not right towards thanksgiving, in that ilana ozothola umuntu inkosi imenzela izinto kodwa angabi nakho ukubonga. Sanibona esontweni. Angabi nakho ukubonga. Angazi ngiyadlula kule nto bazalwane. Angabi nakho ukubonga. Kuthi kuzobonga aphathe isithelo somlomo kuphela. Kanti ukubonga kuza nesithelo somlomo. Uza with the fruit of your lips. Awungagcini lapho kodwa bese uphatha into yokubonga. Awucela ukukhuluma bazalwane. Uma kubongwa awugcini ngesithelo sezindebe but uphatha nento yokubonga. Into yokubonga elingana nalento inkosi ekwenzele yona. Amphinde uma sizobonga sibonga ngesithelo somlomo. Bazalwane, uthi omunye uma kushiwo amahubo kanje uthi sesifika khona sesibongile ithi akwanele. Akwanele. Sithi sesishilo. Sasiyibabazile imisebenzi yakhe emihle nemikhulu nebabazekayo. Kodwa singagcini lapho siphathe into yokubonga. Asizi okhosha. Uma sizobonga asizi empty-handed. Okay, liphumile ngesonto. Icawe liphumile. Uma sizobonga asizi nesithelo kuphela kodwa asiza siphethe nento yokubonga elingana nesithelo sezindebe zethu. Bazalwane, that is why uma kuzoba i-Thanksgiving we prepare. We take time. We take time. Thanksgiving is not an event. Ukubonga kwethu into emihla ngemihla. Sivuka kuseni sibonge inkosi ngalokho esenzele kona. Awusanibona bazalwane esontweni. Sivuka sibonge inkosi. Sivuka sibonge inkosi ngalokho esenzele kona.
kodwa sibe futhi silindele usuku oluzomenyezela nokuzobona. Ngilinde ngiyazi soqeda into ethi nje sengilinde usuku hlazane kumenyezela usuku kuthiwa sizobonga isikhathi se-Thanksgiving. Into ethi uyahlehla uprepare ulungise into yokuyobonga. Oh, kunengxaki la. Into ethi you prepare, you take time. Uma kuzobonga awuzi nalokho ojwayele ukuza nakho. Yonakala into yami angiphendi. Uma kuzobonga awuzi nalento ojwayele ukuza nayo, ngoba wazi amandla okubonga. Manje bazakukho yenzeka la eBhayibhelini. Yabona ngikhuluma into engayizelanga la ngiyizelanga la bazalwane nenye into bengizoyikhuluma. Now kufika abantu abanobulephera abalishumi. Come on. Banesidingo bonke. Lithi iBhayibheli bonke abantu bazalwane banesidingo. Lithi iBhayibheli uJesu wathi kubo hambani niyosiveza kumpriest, and the Bible says as they went, niyazwa bazalwane kubahlambuluka benjani behamba, kuthiwa wajikwa yedwa wabuyela kuJesu. uJesu shwani bazalwane, uJesu uyabuza ukuthi kanti beningelona yini ishumi nathoka inkinga? Bekungathi uJesu kulungile uma bahlambulula okhokwenu, kungathi he's expecting nothing in return. Kanti kungathi ebalinde ukuthi bazobuya yini bezobonga. Kwatholakala u9 ungabuyi, kwabuya oyedwa ezobonga. Hallelujah. Because inkinga yethu bazalwane, we easily forget lento inkosi esenzele yona. Uma sekuyisikhathi sokuzobonga, we forget izinto inkosi esenzele zona. Most of us asinayo into yokubonga. Kuningi ukuqala kodwa ukubonga kwethu kuncane. Cela ukusho nathi into ethi ukubonga kunamandla. Umuke wabuya wazobonga, uzibeka ethubeni lokuphinda wenzelwe futhi. Shooting sesonto wrong. Uma uke wabonga, ngiyabonga bazalwane, uma uke wabonga uzibeka ethubeni elihle lokuphinda wenzelwe futhi. Into says bazalwane, into uthuzela ukusabonga, uthathuzela ukusabonga kodwa uphinda unikezwa, unikezwa ukuthi ungacelanga. Sanibona esontweni unikezwa into nje athi uzobonga. Aphinde ukubonga uyakulungiselela, you prepare. Lo mama okade bakithi awumna ngishumayela nje. Lo mama weza uqala unyaka enegoal lokuthi nje khona into engifuna ukuyenza. Mhlaza ngithola ithuba, looking for an opportunity. Ethi mhlaza ithuba livela, khona into engifuna ukuyenza. Wathenga an expensive perfume, and then she broke the bottle. But she broke the bottle. Hear this one. Angazi ukuthi amagumbi ayimangaki. Kodwa what happened when she broke the bottle? Kuthiwa ivumba noma iphunga lagijima indawo yonke. Hayibo. Kweswaka angibone ukuthi wabona khona lesha. Angibone nokuthi wabona uJudas. Angazi noma wabona yini. Kodwa wezwa ngephunga. Wezwa ngephunga wathi ayi ukube besingathatha la mafutha. Hayi bazalwane, kwakuseva kokuphulwa kwebhodlela. Uma kuphuma iphunga ligcwalisa indawo yonke. Ingathi kwathi nongale naye wezwa ukuthi khona into eyenzekile ngala. Asabeni unongale wazi ukuthi khona into eyenze khona amafutha avuliwe. Laliphunga langazi
angazibeka. Othanda ukuziba kwacaca ukuthi akakwazi ukuziba ngoba kukhona iphunga elihambayo. Sengiyaqeda. Osibani bakhona wayethi ufuna ukuziba wayengakwazi ukuziba. Yes sir. Wayethi nje leli phunga lamafutha liqhamuka kaphi? Ongamazi uMaria wayelandela iphunga lamafutha. Help me Lord. Wayelandela iphunga lamafutha akwazi ukumthola. I'm about to close. Ithini into yami? Yini ethi awubazalwane uma seliphuliwe ibhodlela kuphuma the smell silent ephakathi ebhodleleni sagijima indawo yonke kwaba yinto ethi ntunga mfowethu kwaba yinto ethi no ngambona kodwa iphunga ngizweni ngisengiyahamba kwaba iphunga yebo lakuduza lakuduza kwakuzwa ukuthi elikabani leliphunga ubani okwazesha ubani lo okwaze ukuthenga lamafutha enani elikhulu kwacaca ukuthi akekho umuntu ngaphandle kwaMary. Funa ukuthi hey oh Lord ngiphinde into ethi nje emva kwalesigameko akekho wayekwazi ukumziba, akekho wayekwazi ukuziba uMary. Nowayengazi nowayengekho wayexoxela ukuthi sithe sihlangene man kwanephunga kwathiwa livele ngaphi kwathiwa uMary Magdalene uphilele lona uJesu akhipha kuye imimoya sayo. Ngiphinde futhi ababekade bembiza ngesici sakhe bembiza ngokuthi ilona uJesu akhipha kuye amadimoni kwashintsha indlela abakhuluma ngayo, kwashintsha indlela abasho ngaye. Abasasho ukuthi lona hosha, abasasho ukuthi lona uJesu akhipha, bathi ilona wagcoba uJesu ngamafutha. Kwashintsha indlela okukhulunywa ngayo. Sengiyaqeda kwashintsha indlela akusashiwo kuthiwa ilona uJesu akhipha kuye amadimoni, sekuthiwa ilona wagcoba uJesu ngamafutha. Ukubonga kwakhe kwashintsha her status. Ukubonga kwakhe kwashintsha her reputation. Ukubonga kwakhe akwenza enkosini osha kwenza abantu bashintshe indlela abakhuluma ngayo. Uyabona ubenisesontweni into ayenzayo nephunga lamafutha langazibeka. Nothanda ukubheka le kwacaca ukuthi lento yenzekile into engazibeki. Leli phunga yiphunga elingazibeki. Ngifuna ukumemezela nje ngithi sengihlala phansi into ethi leninto inkosi bazalwane laba bantu kunabantu inkosi azobenza in this season bangazibeki. Iphunga lamafutha lizohamba lize liyofika in your workplace. Liyofika in your workplace. La khona uma bebalwa abantu ekufanele bapromote kubalwe bese bafika kwena kweqiwe. But I declare in this season you'll be the first one. Yathiwa yodwa kufuneka umuntu for the new post kuthiwa akekho umuntu other than her. Ngifuna ukuthi ngiyasiza ukuzibeka. Oh my God, thank you. Ngifuna ukuthi ngiyasiza ukuzibeka. Asiza ukuzibeka. This is our time and our season. Asiza ukuzibeka. Indathi lana abantu that will locate us and find us. Ngoba kunaphunga lamafutha elizogijima indawo yonke. Indathi laliphunga will cause people abakude to locate you and find you. This is gonna be a different time and a different season in your life. Shama komalade. Asiza ukuzibeka. Ona ngiyayifaka lento. Into ethi ngiyasiza ukuzibeka. Ade bekuzibile bese ukuziba kule season.
Oh, you're not. If you're in the business space, abantu bengafuna ukwenza business nawe, oh indati bazofuna la ungakhona. Oh, because the favor will be upon you. It's gonna be a different season. They will locate you and find you. Uyamangala ukuthi namba bebekuphi? No. Bebeli this card unephunga uneoshayi abantu say. Abazalwane ngayishoba ngiyayizwa. Indethi ngiyasiza ukuzibeka. NdukaNkulunkulu indethi ngiyasiza ukuzibeka. Asiza ukuzibeka. Uma abantu ade beqisa amehlo mama last besingakhona indethi kwathi in this season watch the space. Ngathi ngamemezela ngimemezele kunibandla ibandla lonke ngithi asiza ukusibeka ngoba kunaphunga osaphatha ngoba kuphasa ngoba asiza ukusibeka iphunga lizohamba phambili. Liyasikhulumela kuthiwa lingabani kuthiwa umasimu kuthiwa buphiyana indathi ungakhathazeki. It's a different season. Unaphuka selamana hasiya ungakhathazeki ngabantu abamlahlile nabantu abathi ushaye Holy Spirit help me nabantu abashile no, not this time. This is gonna be a different season. Indathi ndukaNkulunkulu asikumemeza nokumemeza. Awathi ngashumana phakathi kwabantu kube nendawo ngiyagijima namhlanje indethi ngiyasiza ukumemeza bazokhohlwa na ukuthi sazalwaphi. Ngoba abanye basidlula ngenxa yokuthi sazalwa uma sazalwaphi. But indathi iphunga namafutha lizohamba phambili lizokumemezela. The anointing ashaya iphunga lizokumemezela kuthiwa misa osha ayamakhuse. Can I just take a detour? Yes, sir. Can I just take a detour? What David kwafika indoda ithethe uphondo. Yafika iphethe uphondo izogcoba inkosi. Bafika abafanele baphika amafutha ophondweni indathi nje waqaqa ukuthi halahaso akusona isikhathi salaba abaziwayo kodwa isikhathi salaba abaziwayo ngoba khona abaziwayo kodwa futhi khona abaziwayo. It is the season abazumenyezelwa abantu baqobe lalose uNkulunkulu uzoyenza ngalo season. Wafika phethe uphondo wamprofeti wafika phethe uphondo wafika uqala ofanele anquma amafutha ophondweni athula thithi wathi uzakuthela kwanquma amafutha kwaphika amafutha. Kwafika umfana omthuqasi ebuya ezimvini akadlulanga nabi process ngoba laba ade belapha ekhaya bahlanjululwa yani balungiswa. Yena wafika engazange alungiswe engagezanga nanobuso. Kwasho ukuthi isikhathi sokumenyezela nomafutha. Kwasho ukuthi osha ophikwa abantu kodwa khona osha amafutha abasa ngiyamemezela. Noma ngayeka sengiqede bengithunya lokho. Woza baba. Bengithunya lonto ukuthi ngithiwa nje ngizosho ukuthi kunephunga. Woza mana angikhuluma nje umuntu ohlanyayo. Woza. Ngithi 24 hours awuzukuphela. Ngimfuna nje ukusho njalo nje umuntu ohlanyayo. Ngithi 24 hours awuzukuphela. Some of us will receive cards. Kuthusha besasenzini uhlelo. Usasaletha uhlelo lophela. Kodwa sithema sithi
kwakhona into esalayo emoyeni wethu kwangathi singabiza asazi for what no sibona kodwa yindathi unamafutha unaphunga amazi kathi ngingasho njengohlanya nje umuntu ongaphilile ekhanda kithi yingasho njengabantu bonke kodwa nje ngisho nje umuntu ongaphilile 24 hours awuzukuphela some of us bazobizwa endaweni ephezulu ongawungizwa ngicela yindathi amanye ama-companies azovala ngayi-12 kodwa kuyothi kuyoba zi-12 khona zobe semenyeze for the new position. Don't worry, it says it's another season. It's another season. It's another season. Laliphunga mntu lizosimemezela hawu madoda kithi ngazi ngathi mntu kankulunkulu ngathi laliphunga kuzozwakala kubizwa amagama ethu kusingabe futhi but in the marketplace kuthiwa ningasitholela yini umfundisi will come and bless njengoba sivala aningabize nomfundisi osothanda uthi akekho bese kuvele kubizwa obekade lapha not on the basis yezinto akazisho kodwa ngenxa yokuthi umenyezelwa yiphunga lamafutha funa ukuvala ukuthi ngithi funa ukuvala nje ukuthi ngithi uma engachithwa kahle amafutha bese sivala iminyango sivala umnyango sishibe show isigcino kodwa odlula ngaphandle uzozwa ukuthi khona into eyenzeka into ethi leliphunga lizophuma ekhaleni la singaboni khona it will penetrate inside. Shumela lento ngiyithunywe it will penetrate kutholakala linuka ngaphandle kuthiwa kwenzakaleni yinto ethi nje awubaza one of the things that I know there is no distance in the power of God as sikhonza leliphunga ligijima indawo zonke lapho singafuna khona yinto ethi nje lizogijima phambili kuzozwakala ukuthi bazalwane yilakhatha yinto ethi I'm about to close. Amafilisti ezwa ayengekho kodwa ezwa ukuthi uDavid uDotshutha abayinkosi ka-Israyeli kunabantu abazozwa wakhathazekwe shayi ngathi ngashumayela ngithi ungakhathazeki that your boss is not here kodwa izozwa your boss izozwa your manager izozwa ukuthi khona into eyenzekile abakithi bakuphuce umsebenzi usubambile bakuphuce umsebenzi usubambile bakhathazeke yabona nje umsebenzi ukumama nje uphuma iphunga lamafutha liya endaweni lakho lingakuvayithwanga khona almenyi yayingelela yethukela izithu lizofika kulizandawo and God will cause them to remember ukuthi kunomuntu nje nawe. This is your time and this is your season. Oh, this is your time and this is your season.
siyakhuluma. Hayi isho njalo nje lento ethi nje somenyezelwa. Sizomenyezelwa. Ngabusakhuluma ngabusana. Somenyezelwa isikhathi lesi. Ilokhu uNkulunkulu akwenzayo. Bengizomemezela lonke bengithuke lonke. Okusho ukuthi uma kukhona oh God. Uma kukhona olindele into eordinary. Lena zoyenza uNkulunkulu it's super ordinary. It's extraordinary. Oh dear man, ilokhu isengazange lakubona. Oh God, ilokhu isengazange lakubona. Kuzokwenza kanjani nama ngazi. Ilokhu isengazange lakubona. Yinithi ilokhu indlebe engazange kuzwe. Futhi lokho ungazange kuthwale inhliziyo yomuntu. My good God. Ngathi ngashumayela umuntu othize. Ngathi ngashumayela umuntu othize la ngithi nana makhoshi ihande. Angiyazi lento kodwa yinithi angazi lena inhlanganisana nale ethi noma ngathiwa udlelwe imoto umfundisi angiyazi lena. Udlelwe imoto umfundisi kulesi sikhathi makhathazeki. Kunephunga elihamba. I see God. Oh, I see ngizwa leli phunga lizokhoza restoration in your life. There's going to be a restoration. Izinto ezikulahlekele zizobuya ngoba ngeke ningashumayela ikhulumo. Ngeke ningashumayela kodwa ikhulumo. Yinethi oh, leli phunga lizokhoza restoration. Yinethi nje sizomangala. Futhi unyaka awukapheli awubazalwana unyaka awukapheli njengoba unyaka ungakapheli nje kusengenzeka noma yini. Oh i5 namhlanje sisele insuku eziningi ngaphambi kuphela unyaka into ethi nje shama mama sula mama say usake dili matiles ala materia awena lesisa mina meta bibi no mani bibi salida bibi no say into ethi kunabantu aba-influence umuntu othize lo othize thunyiwe ukuletha into ethize ngisho ukuthi kwaba ne-influence yabantu abathize ukuphazamisa lo obethunywe othize bamenza washift ifocus wangabe sakuletha bekuthunyiwe kodwa konje kufanele into ephelele endlini angazi lento ngiyishoyo kodwa ngiyasixoxela nje kodwa yinto ethi naloyo kunephunga eliyohamba limkhumbuze acinga ukuthi livela ngaphi athole livela nakulo owakhulunywa ngalo kodwa mwecela sizamla ngento ligijima iphunga limlocate oshalaka limdirector azalocate amayifika athole ukuthi lokho akhulunywa kabi ngayo liyandesa inathi ngasa kodwa umhlaba ugoqe ngokuthi kuyo yonke kuyo wonke umhlaba kuwona inathi laliphunga will announce you lawubukela khona phansi laliphunga will announce you. Let's stand on our feet and pray. Lord, we are ready. Sali komandi hasi. Awubaketi kodwa ikhona engithunywa khona. Ikhona engithunywa khona ebusuku. Ikhona hayi iyazi. Ikhona engithunywa khona ebusuku.
ngifuna sithandaze ebusuku. Ebusuku sothandaza. Ebusuku sothandaza. Awuthi moya incane umthini. Pastor, you know what I see? I see angels. I see angels being dispatched endaweni ezahlukeneyo. Oh Lord, funa sithandaze ebusuku. Funa sithandaze ebusuku. Awu baza funa sithandaze ebusuku. Funa sithandaze ebusuku, funa sithandaze ebusuku. Ngoba ikhona into eyenzakalayo, khona into eyenzakalayo. Ezweni noma uyakhona awukhulisa ukuthi ngisemhlabeni. Shaka malala hasotema, shaka parada baba kotele bebesa, suhala mando lorobosi, sika palate ketele bebesa, hama ketele baba sakata kapalata kaya awada moy, iparate ke palada hasi, indonga siti kapalada, abukata kapalada, sakata kula manushe, riba masate kata. Paparotoka sate, Nikalabasita Tatakaya, Ekalamanda, Meshari Barato, Lebarakata, Lebaruta Kataya, Shaka Palorakate, Nipalatoka. Mashana Mama Masata, Shobalandiada, Shola Baba Tele Baba. Shola baba kete nama, si baba kete lebebesa, sunderebe bosana, hatone bebe kusata maha, kapala tokomani kazikata, ikenda basata kata. I wasn't carrying push just a few minutes. Melone bebe koshane kete, ribaba doshe kete talaba, amani toka shani. Indola nikatele ausora, alama setela makushi, ikatele makoshate, ikatele makushata, riba katele maha, alao shakate, ikatele tekea, rakate. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh my God.
When the atmosphere is conducive, khona izinto ezibizwa ngokuthiwa ama-prophetic acts. I don't know. Kodwa khona into engiyizwayo. Uyabona ngathi ungashintshana nomuntu usukela uyikhona uye ngapha eceleni. Into ethi Lord, we are ready. We are positioning ourselves. Into ethi ngoba siyayizwa yokususwa from point A to point B in the realm of the spirit. Into ethi nje it's a prophetic act. It's a prophetic act. Move la ukhona nje uye ngapha. This is a prophetic act. This is a prophetic. Nenzani? No. Into ethi nje siyayizwa into yokunyakaza. Shalom days. Ayakapa. Hanane. Ayasha. Nenza into ethi nje khona la ndiyazizwa. Siyasuswa la ndesikhona sikhaba hey. Hama ikibakosele. Hama ikabashatele hande. Alias Hamali Kabades, Silly,
Ngiyasuka yabo nje. Siyasuka lena ngithunya. Now ngesinye isikhathi ezintweni zikamoya siba nama references. Angiyazi lena ngishela ngomuntu le ngiyazi ukuthi ngivumela kwathi kuyisonto. Sikhonza kuyisonto. Ngi-interpretelwa umuntu unomkhabela. He's a teacher by profession. It was on Sunday. Then I said, ngishumela ngathi Khabela awuncane uyizwa nendaba. Kathi Khabela siyokufaka ema-ofisi namhlanje bakuyisonto siyokufaka lapha. Khaya ithando. Sathi nje ngathi siyokufaka e-ofisi ukuthi ufuna ukuyongena kwi-ofisi yakwi-district. Okay. It was on Sunday, Bazalwane. On Wednesday, I received a call. Akamechanga na mathematics. Watiwa sifuna uzosirepresent. You represent the district. Okay. In mathematics. Le mathematics imthathe yazamisa phesheya. Ichalo. Is heading a committee elithize. Kwakuyisonto. Siyisonto manje. Sathi nje singathi Khabela siyafaka namhlanje. Come on. District. Wangena kuyisonto. Then kusho ngithunywa abantu awuna namhlanje zamhamba kanjani. Phala khora bamniyaka. Isho njalo izinto wangena. Hayi bazalwane uphakathi njengoba sikhuluma nje. Akagcinile lapho wanyuka. Samfaka kodwa kuyisonto kodwa unyukile wamela iprovince. Wazomela iSouth Africa. Ngokwezwa samfaka kuyisonto. Yinto ethi nje bayisikhathi kukhona esibafakayo. Awuxolele sifundile kusontweni. Sifundile kusontweni ngithunyiwe ukuthi wangizosebenza nje. Ngizosebenza. Uthali mashaya. Sifundile kusontweni. Wazakini banze. Abafowethu sidlulile kusontweni, just stand here. Just stand here. Manala. Hayi. Vulani ke basa sidlulile kusontweni. Yo. Kwezinye izinto kubizwa umusa nezinga. Ngoba lonke izinga lihamba nomusa wakhe. Ukhona lo musa enguzwayo. Othi nje uyabona into ethi khona isibathubelezi sami khona isibafaka hayi prophet khona labantu isibafaka khona isibafaka mana bazalwane ngifuna nento ukisho nje ngohlanye ngiyekela namhlanje kunjani kunje angidlohamba so kuya ngonyaka ozayo elethe i-testimony ye-post ade bengafuni nayo. Kodwa ukuthi kanjani angazi ngikhuluma ngalokho hamba nayo into ethi nje uyathubeleza khona lo musa wokuthubeleza lo phuthukayo othi nje besazi ukuthi akezongena kodwa basifice sesingaphansi bengazi kanjani bengazi futhi ukuthi ngizwa lo musa onjalo ngizwa nje igagasela injalo uyabona bazalwane yabona into khaphale sana tanashke phale ngalo saka songena basifice phakathi manje bazalwane ngifuna ukuthi lasinyukele khona namhlanje angibongcwele kusiza kanti sinyukele kwendawo lasinyukele khona ile come up here lasinyukele khona yilento ethi khohlwa amagama abantu bonke abake bawasho kukhona amazovele esihlalweni ebusuku kukhona amazovele esihlalweni namhlanje mzazi angithi siyayixoxa noma ngathiwa umantaniswa nezinto ezithize kwathiwa wenza ukuthi ungakwenzanga into ethi nje awuthi ngiphendula kule ndaba
Ngiyasikhulumela ingathi awudingi noma ngathiwa they're trying to stigmatize you. Ungaphenduli, thula. Sifike esikhathini sokuputshuka. Singena phakathi, singena ezintweni naseyindaweni la bekuthiwa ngeke singene khona. Manje bazame, let me just make this declaration. Ingathi uma bekuthiwa lakho lisondo lakho likhona, kuthiwe lincane alizukukhula, akukho emandleni abantu, akukho esandleni sabantu. Nanti kuNkulunkulu. uNkulunkulu sesengikwenzile uNkulunkulu umthumela wona. Lungile. uNkulunkulu ngiyazixoxa into ethi nje uNkulunkulu uzosinikeza igunya endaweni la khona esizosangaba naleko. uNkulunkulu uzosenza sibe nekhuluma. Who's this lady? Ngithi namhlanje ngiyasikhulumela ngibazana Shumayeli ngiyasikhulumela. Awulahlwanga ngoba ungekho right. Kunabantu abakhulumile. Akhathazekile kodwa uNkulunkulu ulungisa lonke ebusuku. Lungisa lonke. Konke kubizwa ngawe kuyahleleka, ngibona kuhleleka kuqonda. Ukujalo ngebusuku bazana, ukujalo ngebusuku kunephunga elisimembezelayo. Ulashe. No masingabhala. Noma singavala ebusuku. Awu Nkosi yami ngazi ngangenxa ebusuku. Woza prophet. Sifana mehle bazalwane. Sabonile. Sifana mehle ebusuku. Shamun Pedeverina Orient Izan Perni Efru Atim Ho Il Kaban Felkebindus Kabar de Esulivin Tatabar Katuzan Teketin Hatkem Hetepekent Ketkentin Hetent Katint Katet Hetedutus Kuntufum Brini Pindi Briginti Brigiskinidim Shatebendi Birum Tabakam Perevinim Padabante Peres Kaventi Bilim Takarata Parani Titipirim Farnei Farneskim Atuzna Ferrepelos Kapandi Shatengre Escopa Etepekos Katipim Parini Pidur Paranafente Elkanos Kapem Taparanam Venisham Elkandam Dadum Edemandi Birum Tabakampem Efratopakapa Etetonka Etetoske Etebelosipam Etefirni Pinko Etebelosapa Eteko Shatapa Etapa Etopako Etepe Paraso Ato Kapa Ete ngokuba lokho ngimnikeza kona okwezizukulwane. Lokho ngimnikeza kona okwezizukulwane. Kuyawuba umusa ozosuka ezizukulwaneni ezizukulwaneni. Ngiqondise zonke izinto ezibalungana nani. Ningabe nisakhathazeka ngoba uhlelo benihlele ngani
Nengangilimisile lufikelwe isikhathi. Hambani ngesibindi. Hambani ngesibindi. Yela mazuka. Hambani ngesibindi. Hambani ngesibindi. Hambani ngesibindi. Hambani ngesibindi. Kokuba konke sengikwenzile. Thus saith the Spirit of the living God. Amen. Ma sekunjena ngifuna sivele sithathe advantage of the atmosphere. Sengiqedile kodwa sengiyabala Nkosi. Oh uhle. Bela ngiyamangala. Sengiqedile bazalwane. Mina sekulungile kodwa isho dadewami ithi sengiyabala Nkosi okuhle. Ela ngiyamangala. Ngiyamangala. Futhi angenza into engakaze ngenza. Angazi nami kodwa nje kusho njalo. Mawuthi kwenze njani namagazi kodwa nje ngizwa nami into esho nje.
You know, ngathi ngasho into ethi nje ungathi lesi sikhathi ngingaletha just a prophetic advice kubantu into ethi la ukhona when you enter the marketplace, make it a point ukuthi awuhambi ungena covering. I don't know why, but khona into ethi I can just give you a prophetic advice ethi when you visit to the marketplace ungahambi ungenayo covering. I don't know, but sesengiyahamba ngisho njalo nje into ethi ngathi ungahambi ungenayo covering because it is cold up there. Sure. It is cold up there. When last is on one. In a cooperative combat. Sure. 2. Anyone I know, it is nothing compared to what God has for you. We are not celebrities. When you are being celebrated, but when you come to the house of God, unfigured celebrities. I see God shooting them like an arrow. Kodwa umebashuta ngibona bezulezwe ezingelosi kunabantu that are praying for them. Stay connected. I see a river. I see a river flowing. I see a river flowing, and I'm asking the Lord, don't follow you, these are new songs. Because as well release through guys. There are new songs and prophetic songs. God will use you mightily. I don't know. Guys, please stand here. This is what I'm doing. When God called me, when God called me, I won't forget one of the nights when God told me what I'm giving you 2 friends. God gave me 2 angels. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu
time. I'll ask you to release them. I'll ask you to pray for them and release them. Because I see new dimensions for them. They won't struggle for money. Nina nizukudayisa imphefumulo yenu for money. Kaya bashando. Urani kaya. Oh, ulama. There shall be no struggle. Hallelujah.
because wonke umuntu namhlanje fanele aphume namhlanje ehamba kwelinye ilizwe. Sisho kancane sithi angisoze ngakhathazeka. Of some sort. Une-realigning. Ungcobo yathi kuyaqondanisa. Ngibona ingelo sengathi zithi mana. So your destiny is changing. The Lord is going to surprise you. Ayakhoma amafutha. Azonduka indlela. Bazobuza bofika ukuthi ubani lo, where are you coming from? You shall have an aroma that is only found in the presence of God. Abanye kusasa, the whole day they will be speaking in tongues. Yadabashanda kodabasana. Kunemshine ekhaya. Kuphindwa amaphepha amasha, ama-appointment letters. Ibona ingelo sezibhizi in heavenly places. Kushitshwa izinto, kuyakhanselwa, kuyacorrectwa, kuyalungiswa, kuyathunyelwa. Ngibona abantu bayabizwa, babizela to their destiny. Hey, ngicela ukubisela uBhoko. Yeah.